Ndawo phokufela college la khona ngqaphambili izwi elomzansi masikubulise sikwamkele enqubeni ngalixesha shokhle Khehlelezi esintu sami kungomvulo enzukwini mhla ka24 kwinyanga yesine 2023 ngalo elixesha siyazi into bana xaba ngomvulo suke ke sixoxa kahle kakhulu ngezinto ezidla umzisihleli naye phake udokotela uprofessor uDr Khehlelezi sithetha kahle kakhulu ngezinto ezidla umzingalo elixesha xesha lakhe bhodini phake yathi into mizuzu ngamashumi mathathu anethoba ibethile insimbi yesixhenxe uphulaphula lakho elingqaphambili izwi elomzansi olufumana kuhle kakhulu phaka frequency kuna 98.0 kosakhulu phaka umxhamane behleli nawe ethokuhle kakhulu phaka isithi yena ke msifiso SBC talks asingapholisi maseko asikawuleswa honka siyenqo ku professor ku Dr Khehlelezi dumanya dumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazone empandla hliziyo zamadoda ayibomvu nena basetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi indaba ikhalamanzi dictionary indaba yithithi umndeni ngibingelele kubo bonke abantu abasilalele njengamaphezulu egoli konyama kayipheli phela amazinyendoda ngibingelele phansi sinqonqaweni kamashu ngithi mina kunjalo nje bafowethu sesikhona nithi siyabhodisa phansi kwelasemon Frey dolophi mkhaya siphinde sibingelele eLimpompo sithi dumela nkawufela lekaya siphinde sibingelele kuyo yonke indawo lapha abantu bekhona sithi thina uNkulunkulu omuhle nezinyanya sanibonani molweni lekaya siyabingelela kunjalo ke nje enqubeni igama la Chocolate Gold City Center sam dokotela inkosi kakhulu siyabulela namhlanje ke ube inxalenye yenqubo kahle kakhulu lapho sikhona sithi isinto sam dokotela ndiyazi service bikhona phezolo ndiyazi into bana ke abantu bathe bancedakala ngendlela ezahlukahlukeneyo kanti ke mphulaphula xa singena nje ukukhumbula into bana ke kufuneka uhambe pha ku YouTube channel ka Dr Khehlelezi uzokwazi ke ukuthi ufumane yonke into asuke eyenza ubese ke uyasubscribe pha uphinde ke futhi ubethe ibell pha elizokwa ibell le izokwazi ukuncede xa ngaba kunezinto ezi-uploadwayo ikunotify ikhombozi ba khona okusha ukhona kanti ngikhawuleza ungene ku Facebook njengoku ubhale nje ku Facebook wakho uthi nyanga yodumo mzo uzokwazi ukumfumana ke live apha ngelixesha ezindlini zosasazo mkhulu ake sivele sikhawuleze sikhawulezwa rhuqa kukhona ingxaki apha edla umzi kukhona ingxaki abantu kakhulukazi cishe umhlaba wonke babheke nayo lengxaki lena ingxaki encinga wonke umuntu involve kuyo ingabe unjani kodwa ukhona kuyo into le ebangela into bana ke i-relationship ubudlelwane kakhulukazi kubantu besifazana behlala bekhala besithi hey uyazi ngoku benithi nguyena maqondana benithi lona phakade kodwa hayi undijile kwenziwa intoni emkhulu mfowethu siphinde sibonge kakhulu umbuzo omuhle mawubuza uthi yini edala ukuthi umuntu wesifazane ama relationship isikhathi esiningi our last asilikhuluma iqiniso lobilobi sithi okokuqala awukho umuthi womshado noma awukho umuthi we relationship yes they can say yazi indoda yami ithathwe umunye umuntu wesifazane uyidlisile kanti kunento abantu abangayinaki isikhathini esiningi esibiza ngokuthi imfudumalo isandla esifudumele mangikhuluma ngesandla esifudumele sikhuluma ngesimilo noma inhlonipho kubalekile ungaba nemali yonke but indoda mawungakwazi ukuyiphatha ungaba nemali yonke but indoda mawungakwazi ukuyithobela ngoba phela neBhayibheli abantu abafunda kulona kakhulu liba advise noma lisho litho wesifazane yokuthobela owesilisa isikhathi esiningi sinosisi ikakhulu abangakwazi ukuthoba noma abangakwazi ukuthi basubmit emntwini esilisa indoda izizwa indoda ekhaya ngoba iyahlonisha noma kuthiwa indoda ithengisa inkwa bonga uqe phansi uphaphathe kodwa uyipraise ukuze kusasa yenze okukhulu ukudlula lokho ungahlala emhlangu uhlale ebhalito but indoda mawungayiphathi kahle izophuma iyothandana nentombazane ihlale emjondolo kodwa as long iguqelwe emjondolo yenzelwa yonke into izokwazi ukuthi ihlale khona siphinde ke sibuye la ekuthenini kunezinto abantu besifazana abangayisebenzisi umuntu wesifazane angageza qede abe muhla qede but kunezinto ezi-extra okumele ukwazi ukugeza ngazo noma okumele ukwazi ukuyisebenzisa nanoma kuthiwa usindisiwe nanoma kuthiwa ukhulelwe ngomthandazo kanjani but kunezinto ezi-extra okumele uyisebenzisa okufanele unyonyoba ufike kuthina bese siyakuhleba nawe usuhleli nathi phansi sisho sithi lalela ke sisi njengoba usugezile waqeda kanje kunezinto okumele uyisebenzise
ayisebenzise. Okokuqala umama lapha ngaphansi ezantsi, umama ngaphansi siyahloniphisa. Umama lapha ngaphansi ezantsi ukuze afudumale abe muhle. Number 1, yenza sure ukuthi 1 iphunga alikho. Kunento ke ezisetshenziswa eqeda iphunga. Number 2, yenza sure ukuthi i-discharge ayiphumi ngaphansi. Kunezinto ezikwazi ukustop i-discharge ngoba vele umuntu mayezalwa, umuntu mayiloku ekhula eqhubeke ephambili, izinto azidla abantu besifazane kunezinye izinto ezigcina ziphuma izenza ukuthi kuphume i-discharge. Number 3, indoda nendoda mawuthandana nayo kube ngathi indoda igqoka kahle, kube ngathi indoda inemali in mawuke wathi kunamantombazana asebenzisa izinto, wena mawuthola ukuthi awuyisebenzisa lezi zinto ziya overpower, zigcina zifika kuwena zenza isichitho, idala isidina. That is why kumele unyonyobe. It is not all about inhlanga, it is not all about ukuthi nezinto ofanele uyishuthe. Kunabantu abakholela ukuthi kufanele ngifake isinemfu noma ngifake ugwayi wamakhala ngaphansi kumina ukuze indoda ngiyibambe. Angeke ungayibambi indoda ngesinemfu. That is an old fashion. Leyo nto idala cancer. Number 2, indoda iyakwazi ukusizwa isinemfu ngaphansi kwena. Number 3, isinemfu ngoma ususa kuwena ugcina unenkinga yesibeletho noma ugcina ungena einsukwini zakho amalanga ungawazi ukuthi kahle kahle ilanga lami engena ngalo eliphi. So abantu besifazane bashoda ngomuntu ozoba advisor. Zikhona insipho esekugezwa ngazo manje esingaveli siyikhiphe noma kanjani. Zikhona imbiza esingaveli siyikhiphe noma kanjani. Zikhona izinto engithi phuza as if uphuza itiye. Kukhona into engithi ithathe ufake kule bhodlela lelana othi mawuzwa amakhaza ulale nalo, angazi kuthiwa yini juice box noma yini lokuthiwa cooling box, lokho ulala ukubambile. Labantu abashimayo uyabona abashimile abanganamuntu awuzalala bembambile babambe khona yalale ibambile Nkosi yami. Kukhona into efakwa khona lapha bese ngithi ithathe lento uyifake phansi ngaphansi kwamathanga, mawuyithathe bese uyicoverisha kakhulu. Kunezinto la efike izi meltise phansi mase uwazi ukuthi ngempela usendleleni athi mayifika bese unoxhaka uyambamba. Umbambe unoxhaka umphropho khaya ndiba mhlambi. What water bottle siyabonga siphokazi nango yangitshela umntanami la ku TikTok. By the way, I am live njengamanje ku TikTok. Mawungangena uthi www.drkonline.co.za. Ngi live njengamanje ku TikTok bazongithola. Ngiyabonga mntanami uyangikhumbuza uthi kuthiwa you watch juice bottle. What? Sengikhohliwe. Yeah. I-water bottle utsho njani? Hot water bottle. Okay. Yes. Hot water bottle. Hot water bottle. Exactly. Yes. Inkinga manje ke sesivehlekwe ke siyofunda kanjani. Hot water bottle. Yes. Yeah. All right. Umphulapo i-juice bottle lokho kwabolilithe oh yiloko ukufaka i-juice like umlenda ekhaya sikhamba nganaki asilena ke. All right, ngaqayithe ngabodini amashome mane anesithandathu bethile phayinsimbi yesixhenxe uziveleke mproperly now xa ngumuntu esifazane ezinye zama tips nanokuthi ke qhubeka ungene ku YouTube channel ezinye zemfundiso uzozifumana khona kanti umkhulu ke uzosicela nasekugqibeleni kwenkqubo into bana ke xa ngaba ufuna ukuba umbone kulamandla asemahlabathini wenza njani. Mhlambe mkhulu ndizocela nje ngemvume yakho oba ke sihambe siye sibambe noma bathathu bake bathethe nawe. Akunankinga mkhulu. Akunankinga hlala kubona babizele inamba ngoba bayifuna impela bayilalele lobi babizele kade bagcina ukukhuluma nathi. Sike sihlolele nje oyedwa nje. Inamba ungakwazi ukusithola kuyo ngelixetsha inamba ithi 060 480 7164. Asiphinde mkhulu ithi 060 480 7164. Kodwa ke inkinga ukuthi ama likes abantu ngiyacela nganitshela ngathi umuntu oyedwa ama likes akazami ukuthi angaphuma anganginika ama likes ayi 1000. Ayenze njalo ama likes ayi 1000 impela. Shaya screen sakho sithi singaphuma ama likes acaca ukuthi ukhehlelezo la online manje. Asemthathe pha emnqabeni umphulapholo siva mhlambi ngabe uthina pha enqabeni ngalixayisha. Senqabeni kwizilo mzansi siyabhodisa mola ekhaya. Molo mama kunjani? Phila kunjani? Sikhona nathi ngicela ukubuza kuthena bani kweyiphi indawo? Thetha noMekhaya. Nobani? Nomekhaya. Oh, Nomelikhaya Majola kophi uMandla? Senande Matiko. Uthini kumkhulu?
Cela angibhekele umkhulu. Molo sisi, Yebo bhuti. ngwapha ekhaya. Umkhaya wami. Fresh. Ungase Monfrey, yo umkhaya wami, umkhaya kunjani? Phila kunjani mkhulu? Kutheni ungafuna ukuze ecaweni yami? Ngicela ndeza mkhulu. Wake weza lalela ke mkhaya wami. Ngenye imini ngicela umamele kakuhle. Xa kuthiwa siye emanzini ngoba siyaya ngoku ngoJune sizoya emanzini yaso olwandle. Yazi xa nithetha nawe la uthi umoya ongcwele kukhona into eyidlozi ekhona la kuwe njengomuntu angathi uzawugqibela wena usebenza njengabantu abadala. Njengangoku sisi izinto zakho zitshintshile. Ndibona umuntu noma abantu abasondelene eduze kwakho kube sengathi namanje bakushintshele. Angazi mina noma it's a friend noma yintoni lena ndibona igama okuthiwa uSiya andazi ba ubani uSiya uyandiva ndini uthi umoya ongcwele there is someone who's very close who was supposed to be a close family friend but manje ngabona izinto zakho zingahambi kakuhle. Intoni le ndiyibona engahambi kakuhle uthi moya kunemali yakho engango 470 rand o 100 rand abayi4 no 70 rand eyalahleka apho kuwe sisi yagqibela le mali ilahlekile wathi uJehova yathathwa umuntu abathi uSiya wathi uJehova kungoku sisi izinto zakho zihambe zaphela wena sisi uzaza ugqibela ungasebenzi unganamsebenzi ngoba izinto zakho azihambi kakuhle. Uthe umoya ongcwele sisi awubhekisise kahle ngoba kunomuntu oloke ufuna ukuza no poison njengomuntu angathi ungagqibela kube sengathi kunento ethi ukuthetha okukhulu ebanga indawo yokuhlala. Andazi uba uhlala nabani noma uhlalaphi ngoba kukhona ukuthetha okukhulu kakhulu ukuthinta indawo yokuhlala njengomuntu angathi ungagqibela unganayo indawo yokuhlala wathi uJehova izinto zakho zimnyama. Thetha nami ndive. Yebo mkhulu kunjani? Ngicela sisi makuyiwa emanzini uzama ukuthi ufike kodwa unuthole kumanele umNazaretha omhlophe or Sunday ngicela ufike Sunday kune service enkulu esinayo ecaweni. Le service ithi phatha ibhotile yakho encinci leli elibhotile lesigaba ulifake i-cooking oil encinci phakathi kunento enza kusiza ngayo. Diaconia Street lapha eThekwini ngo7 o'clock ekseni ube sewufikile. I will be praying for everyone. Kune prophetic engizoyenza kuwo wonke umuntu. Ndiyakucela be part of that prayer free of charge. Okay mkhulu ngicela ukubuza uSiya lo umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane? Intombazana lo muntu enithetha ngaye. Okay mkhulu. Niyabonga sisi. Enkosi siyabulela. All right. Enkosi kakhulu. Mhlawumbe mkhulu kukhona izinto abantu abayibhekana nazo bangakwazi babazixazulula kanjani. Sisathetha nje khona ndifikela into yobana kunabantu empilweni ababephathisiwe, kunabantu empilweni abebe businessmen, kunabantu empilweni ofumaniseka ba kwakwaziwa ekuhlaleni ba usibanibani akathodi nganto. Intoni le eyenza umuntu athi engcono enayo yonke into kodwa kuchabalala njengamazolo ebonilanga buphele unzothi ubugwili bakhe. Izikhona ezinjalo mkhulu. Mkhaya wami it's a good question. Noma nje usungiqubula. Kodwa ke ithi into mkhaya kunabantu abahamba bawolanda izinto xa begqiba kulanda izinto bangaxelelwa uba ezi zinto zizawusebenza kanje. Ngoku kunomuntu ohamba olanda into yamandla xa igqiba kulanda into yamandla kamamelanga imithetho ngoba inyani mkhaya ithi akekho umuntu kulomhlaba ongaphila abe nebusiness noma abe nomzi enganayo into eyisesekelo. Ngiyiphinde leyo nto akekho. You cannot be a real man noma ngeke ube umuntu esifazana onesithunzi ube nebusiness noma ungabana nayo business ungene emsebenzini ufumana umsebenzi bese uthi mina la emsebenzini ngizophila ngoJesu. Kunabantu kufanele kwesinye isikhathi uhlambe ngamanzi kodwa na something phakathi. It doesn't mean ukuthi mawufuna amandla kube nento ufanele ube nento ovuka ebusuku uyithethise. No. Kufanele kube nezinto ezinye othi mawuzisebenzisa ubone ukuthi kuthi mawuqhamuka kubonakala ukuthi uyindoda. Kunezinto othi mawusisi okufanele ukuthi mawuqhamuka ungakathethi nje kuthiwa yo kwanukuzibani yabona mayifika ukwakhuluma kuyacaca ukuthi usuke sekufika umntakabani. Leyo nto ipromoter ngisho isibongo sakho. That is why unesibongo unezithakazelo ezazishiwo. Phela ngithi sikhuluma iqiniso elimsulwa lelingafunwa abantu. NoJesu ngoba wayehamba enza imangaliso wayithole amandla kubaba wakhe obani uNkulunkulu. Ubaba wakhe wayemnika amandla. That is why la ehamba khona wayefika enza imangaliso. Uzokhumbula uJesu mayefika evusa uLazaro. uJesu uyabizwa kuthiwa hey uLazaro nangu ugulela ukufa. Uthi ehlisana umoya ngiyeza kunala engisakhona. Mayefika uthi
ngikhipheni uLazara kafangu le uLazara kafangu kulele ngoba kunento ayenayo naye eamandla kuyena. That is why kubalekile ukuthi wonke umuntu ungazalwa kodwa mawuzele wonke umuntu wazalwa embethe kodwa ingubo yakhe idinga ukuthi activate i-cellphone ithi mayenziwa iyafika kodwa inama software adinga ukuthi aqale activate. Kunomuntu onamandla kodwa inkinga ukuthi akaza aqondana nabantu abawufika bamgcabe emzimbeni bamgcabe ngezinto ebese lento yakhe ya activate. Kunomuntu onamandla kodwa inkinga akaza athola ibhaveli kahle elinamandla elizofika livusele. Kunomuntu njengamanje sihleli othi mina mangilele ebusuku before izinto zenzeke ngiyayibona mina but inkinga yami ngiyakhohle kuseni. Yabona kunemithi edaliwe ukuthi yabo nje uyawazi khona umuntu abantu abangawazi simple abathi umprofeti. Umprofeti loyo muthi inyanga engilalela isangoma esingilalela siyawazi lo muthi. Kunomuntu osimple abathi ubhubhu. Kunomuntu abathi udabula amafu. Kunemithi ethi mayisihlanganisiwe umuntu mawuke wathathwa wamgeza ngalowo muthi. Loyo muntu yokutshela ukuthi mina ngangalaphi kodwa ngaqala ngalapha ngoba ebusuku kunekhehlela lifika likhulume nami ngabona ukukhanya. Lithi iBhayibheli ngabona izulu elisha ngabona umhlaba omusha. Uyayizwa leyo nto. Usonaba abantu inkinga bayashoda. Musu ukusaba uhambele kude. Imithi yadalelwa abantu. Musu ukuzwa abantu bekhuluma bethi mina ngusebenzile lokhu mina ngiphila ngoJesu. Vele sonke sinankinga. Khona umuntu ovela afika athi ngiphila ngoJesu ngaphandle ayithulela umsindo ngoba akafuni ukuthi ufane naye. Ufuna ukuthi amandla wakone yena. Baningi abantu abarich la ngaphandle kodwa inkinga yabo bayesaba abakwazi ukusondela. Yazi ukusukuma nje lobulobo ukusukuma nje uthi ngifuna ukuyobheka into zami. Mawufika lapha you'll never know. Yazi idlozi lisangakhuluma enye into athi mayifika lobulobo lithi idlozi mawuqeda kuhlola thi hayi umsize ngo500 lo. It's not ukuthi wena abanye bayesaba bathi hayi Khehlelezi uyadura. Ungasabi sondele eduze mawufika mina angikhulumi nawe ngikhuluma nabantu bakini angazi bazothini. Kunesinsikhathi bangafika bathi msize mahala lo muntu. Mangumsize mahala izinto ziyaqala ziyavuleka mayivuleka izinto mayiqeda lapho angabuya zongibonga. Bakhona abantu engibasizile mina sometimes abanye ngabasiza mahala babuya bazobonga after but inkinga ukuthi bonke abantu abasizwe mina bakhulumela ngeJ1 bathi ngiyasaba ukuyokhuluma ku Facebook ngiyasaba ngoba usike bathi ngithwele kanti amandla aphiwe mina ngikwazile ukuthi ngikwa activate komunye umuntu ngoma ngatransfer komunye umuntu izinto bese ngayimithi nje yesintu abantu abahlala beyibona nje. Ngayabanye amazwi mkhulu xa ngaba usendaweni ubona bathini ingathi le network yakusokolisa iya kule network ekwazi ba ingene kule ndawo okuyo ngoba awukwazi ukuthi ungafumaneki ngenxa uthi network thinta network mkhaya ngiyaphinda ngiyasho ukhehlelezi akuyena yedwa inyanga eSouth Africa. Nazya bayizwe kahle lento. I am not the only traditional healer in South Africa. You've got choices. You can go wherever you want to go. What I will say is I'm not the only one who's good. We do have abantu aba very good lapha ngaphandle. But inkinga ukuthi abayitholi opportunity yokuvela. Abanye bayathola ama camera abantu abazobashoot abanye ungamsoli. Ngiyamthanda umuntu othi mayingena ku TikTok angene athi mina nguzibani bani akhulume ngaye angagxeka abanye abantu ngoba lo muntu omgxekayo maybe khona omunye umuntu wakwasizakala. Do you know ukuthi the day ngizoqala mina ngigxeke ulobulobo kunabantu abazoqala banginyanye but ngoba kunabantu abalandela wena kunabantu abangangilandeli mina abalandela ulobulobo but ngaqala ngikhulume kabi ngomunye ngifakela isidina kuphi kubantu. So into engizoyisho ukuthi akekho umuntu okuthiwa mfowethu njengamanje akekho good. Inyanga zonke makuthiwa inyanga igood kuhlukane ekuhloleni kuyizwe ukuthi lo ufuna ukuthi ngimxoxele hayi lo uhamba la ilevel yakhe imala hamba uyohluleka kuyena uzamini. What I will say angeke ngisho lo yana akekho good hamba uyohluleka uzamini. Ungabona umuntu ehluleka ukuhlolela kokuqala ungamlwisi baba imalini ukuhlola kwakhe consultation 500 rand na imali yakho ngiyabonga ungamkhulumi kabi bese uya komunye kukhona la idlozi lakho lofike liqondanisa kunomehluko phakathi kokuhlola nomuntu ofika umxoxele kunomnye ofika athi yazi uze ngani yazi ukufa eloko umbona uthi uyamxoxela senigcina niyaxoxa it's a conversation eloko yazi ngayibona into nje yazi umuntu mina ngangazi ukuthi ufika uhlale phansi
kube uyena oqala indaba ayenayo iyona lento esiyaziyo thina. Mkhulu ndiyazi into bana ke ezikhona insuku obakhona ngazo eGoli zikhona insuku obakhona ngazo eVerlem njengoba sewutshilo bapha ke ekhona inkonzo inkulu ezobe ikhona wonke umuntu uyafuneka abe khona kakhulukazi ngesibusiso ozanaso eluntwini. Mfowethu inkonzo ikhona abantu abakwazi ukuhlukanisa la lobulo. Okay. Sunday nakho sikhonza kanje. Sunday ngiyatholakala eDiaconia eDurban Music School. Yeah. Isonto elisekuseni, isonto leministry. Lo muntu othi mina angikholele eZion noma angithandi iZion ngoba zinokukhulekisa zikubambe rough kancane. Okay. Kodwa ke kwelami isonto I don't think bangakushaya kuze unqamuke imithungo yakho. Asiyenzi leyo nto. Umoya awukho kwimbongolo. Umoya ukumuntu. Umoya uyakwazi ukuyicontrol. Makukuthi umoya weyipoki, uyoluma abantu bahambe benemithungo. Bayothunga. But sithi thina ekseni mawufuna ukuyifakela iwivi yakho nama high heel wakho fike ekseni lapha kwe Durban Music School ku Diaconia ngo 7 o'clock fike nje ungene lapha uzobona ipassage ungene mawungena lapha uzosibona sikhona siyakusiza isonto liyaphuma ngo11 ekseni 11 to 11:30 liyaphuma then bese sithi from 11:30 kuya ku4 ntambama faka ku navigator uthi leyo isonto lemoya labantu abanemoya abanabantu abadala abane isithunywa elisemahlabathini eVerlem ufake navigate uthi nyanga yodumo mzo bese uyeVerlem isonto lisuke lingene sithi siyacela ke ukwazi ukuhlukanisa mawufuna ukuzezayon uzezayon mawufuna ukuza lapha kuminister uza kuminister then abangifunayo njalo ngolesithathu ebusuku ngisuke ngisebenzele eGoli lapha endaweni yase number 379 Mbilikicane Street inumber 066 00 266 33 kanti ngomhla ka13 ngizobe ngikhona lapha endaweni yase Sekunda eMbalenhle kanti futhi ngomgqibelo ngizobe ngila eWembezi naseScott ngizobe nginenkonzo khona bazoyibona imoto ihamba imemezela kanti abaseThekwini abafuna ukuzohlola kusasa nangomgqibelo nangolesithathu ngikutholakala enambeni ethi 071 130 7808 noma uthi 066 sorry 063 051 76 41 072 1234 976 Yabonga kakhulu nabantu abadayisa abathi bafuna isibunge sondela kimi ngikwenzela into zakho kanti ke gijimani ku YouTube channel manje nithi Dr Khehlelezi bese uya subscriber bese ubona izinto ozoyibona wena kanti ebusuku mfowethu namhlanje ngo 12:30 umsakazo omkhulu ohamba phambili bazolalela khona bayongizwa namhlanje ngile imanga cuphi alarm 12:30 kushubile umsakazo ohamba phezulu le ondizela phezulu emoyeni bayongithola khona impela bangalenzi iphutha namhlanje ngo 12:30 entathakusa bawungizwa khona Livile mkhulu nkosi kakhulu kodwa ke uhlale ku Facebook kamkhulu Facebook page nyanga yodumo mzo TikTok www.drkonline.co.za abenze njalo Nkosi kakhulu masibulele ixesha lakho mkhulu sidibona khona futhi ixaliza inkosi xa isiphile ithuba enkosi kakhulu ku Professor Khehlelezi sodibona naye kwakhona kube ngomvulo ezinsukwini elobilo biyalobiza radio siyamba siyekuza ezemidlalo ngalo elixesha